umhlaba wonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Ibizo lami umlekeleli wakambanjwa impunga yesintu. Angiphinde ngikwamukeleke la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV mokuthi usanda kusijoyina. Sifundisana ngezinto ezithinta isintu sethu njenganabantu abampisholo, umlando, ukuqondisa kolimi njalo njalo. Ngiyacela ukuthi ke utshele nomngane wakhe atshele omunye ukuthi kwiMpunga Yesintu TV ziyabuya. Uyakwazi ukuthi ucaciseleke ukuze uthi noma uhamba uyakumelaphi wendabuko ufike khona usucaciselekile khona into ozothi uma uyenze ngendlela eqondile ukwazi ukuthi usizakale. Namuhla ngifuna ukukhuluma ngesihloko esithi imikhuba yemizi nemizi. Uzokhumbula nawe ukuthi kini kukhona umkhuba wenu enwenzayo kini wakini. Nathi kaMbanjwa sinomkhuba wethu esiwenzayo wakithi kaMbanjwa. Nangalena nje kokuthi mhlambe kuzobuka ukuthi mhlambe isintu sithini ngomkhuba wasekhaya. Njengoba wazi nawe ukuthi isintu sethu sinento ekuthiwa yisiko. Bese kube khona usiko, bese kube khona isikompilo. Sake sachaza ke kabanzi sawenza umfanekiso oqoshiwe okhuluma ngalezo zinto zontathu: isiko, usiko, isikompilo. Namuhla ke ngifuna ukukhuluma ngomkhuba wemizi nemizi okuwusiko othola ukuthi umkhuba wakuleso sibongo. Ngizothinta kakhulu kumkhuba yemizi nemizi ngasekwenzeni kwamasiko. Uzokhumbula ukuthi imbeleko, ngenza isibonelo ngembeleko. Imbeleko iyisiko eliphoqayo, umhlonyana uyisiko eliphoqayo kowesifazane. Kodwa uma sekufika esikhathini manje sokuthi ke akuhlatshwe isilwane phakathi kwekhaya, mina njenganempunga yesintu ngingakululeka ekutheni ubalekile ukuthi uwenze umhlonyana, kodwa ukuthi imbuzi ihlatshwa kanjani anginalo ilungelo lokuthi ngikululeke. Anginalo ilungelo lokuthi ngikushayela umthetho ukuthi kini imbuzi ibulaleni kanje. Inini enaziyo njenganesibongo sakini ukuthi imbuzi mase seniyibulala uma nenza umsebenzi niyibulala kanjani. Kungabe neyinqumo noma neyikhinya ngentambo noma niyihlaba ngomkhonto. Thina ke kithi ke ilala phansi ihlatshwa ngomkhonto la ovalweni. Nawe kini leyo ndlela enenza ngayo kini iyindlela eright ngoba umkhuba wakini, usiko lwakini. Ngike ngihlangabezane ke nenkinga eziningi la abantu ngibachushisa khona uma befisa ukwenza umsebenzi ukuze imisebenzi yabe ikwazi ukuthi ibe impumelelo. Ngimhlahlele umuntu ukuthi okay, uyabona ke la uma nifika empepheni kufanele ukuthi inkulumo niyibeke kanje khona izokwazi ukuthi ihambe iqonde ngqo ebantwini abafanele. Inkulumo ingayi ebantwini abangafanele bese babuye manje beze nokungcola phakathi kwekhaya. Umsebenzi ugcine manje ungasahambi kahle. Inkinga ngeke ngibhekane nayo nayi. Umuntu kabe sebuza manje ukuthi inyongo ke sizoyenza njani. Mawubuka encwadini yami esihloko sithi sithini isintu. Masikhuluma ngokubulawa kwembuzi, ngiyakhuluma lapho ngiyacacisa ukuthi imbuzi noyibulala ngendlela eniyibulala ngayo kini ngesizathu sokuthi ngiyaqonda mina ngiyimpunga yesintu ukuthi izinto esizenzayo imizi nemizi nezibongo nezibongo angeke zafana. Isiko kodwa linye. Bese kube nemikhuba esiyenzayo thina imizi nemizi. Ngiphinde futhi ngicacise ukuthi inyongo nothi mase niyisebenzisa noyisebenzisa ngaleyo ndlela eniyisebenzisa ngayo kini. Angeke mina ngikuchazele indlela yakithi kaMbanjwa ukuthi inyongo isebenziseni kanje nakanje nakanje. Kodwa ekugcineni okusuke kubalekile ukuthi inyongo kubalekile ukuthi igcine isebenzile kuwena njenganomuntu osukenzela umsebenzi. Kodwa ukuthi isebenzise kanjani anginalo mina ilungelo njenganempunga yesintu ukuthi ngithi inyongo ithathe uyicosisele lekhanda bese uphinde uyicosisele emadlebeni. Anginalo ilungelo ngoba ngizothi mangikutshela lokho ngikutshela manje ngomkhuba wakithi bese wena uxabana nabazali bakho ukuthi usufika manje uzoshintsha izinto. Kanjalo ke noma uhambile waya kumuntu omelaphi wendabuko kusuke kungafanele ukuthi uthathe konke nokubona ukuthi ke lokho asengena kukona akufanele ngabuya ngena sekuyinto yasekhaya. Wena kusuke kubalekile ukuthi mawufika emagcekeni akini bese ufika ubuze ukuthi ke inyongo ke lekhaya ikisetshenziswe kanjani. Bazofakaza abantu abake baxhumane nempunga yesintu mabenza imisebenzi. Impunga yesintu ke ikibatshela ukuthi abahambe baye ekhaya bafike babuze ukuthi inyongo lekhama kwenza umsebenzi ikisetshenziswe kanjani ukuze nizokwazi ukuthi nenze into ethandwa nayithongo lasekhaya ngoba into ewumkhuba wasekhaya into endala uthola ukuthi yasungulwa abantu ababeyinhloko zaleso sibongo. Uma wena usuzoqhamuka usuyishintsha usuke manje usuphumile endleleni ekufanele ngabe uhamba ngayo. Yingakho ke namuhla ngiyimpunga yesintu
ngithi ngibatshela abantu ngibakhuthaza abantu ukuthi bangesabi zikhona izinto eziyimkhuba yezibongo nezibongo othola ukuthi nje leyo nto yenziwa leso sibongo kuphela ayenziwa esinye isibongo ziningi nje sikazibalula ngabo ukugcaba kuningi nje angeke ngakubalula konke ngoba nani niyakwazi lokho nawe uyawazi umkhuba wakini kubalekile ukuthi umkhuba wakini ugcine ngoba abantu abadala bakini bawenza benesizathu kodwa ke bese kuba khona ke isiko elifanayo kuona wonke umuntu mhlambe sengiphetha nje isiko yinto eyenziwa isizwe sonke ngokuhlanganyela efanayo usiko yinto eyenziwa isibongo esithile nesibongo esithile ngokuhlanganyela efanayo bese kuthi isikompilo yinto eyenziwa isigodi nesigodi efanayo ngilobileke nasencwadini esihloko sithi sithini isintu mawufuna ukufunda kabanzi ungazitholela yona lencwadi yatholakala ezitolo zakwa Adams iphinde futhi itholakale noma ngabe kuphi ngoba siyakwazi ukuthi siyithumele ifike kuwena qathatha bengingageqika amagula ngethemba ukuthi lo mfanekiso oqoshiwe uzokwazi ukuthi unifundise uzokwazi futhi ukuthi ube usizo olukhulu ngiyacela ukuthi ke lo mfanekiso oqoshiwe ludlulisele phambili nakwabanye ngoba baningi abantu abafisa ukuthi bafunde ngesintu sethu bese niya subscribe khona kuzoba lula kakhulu ukuthi yonke imfanekiso eqoshiwe siyifakayo ikwazi ukufinyelela kuwena ngiyimpunga yesintu angibonge Shimane, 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 Shimane.